Ithini indaba yekhalenda mfoka Duma? Ngakusithatha usibeke isithombeni. Ngiyabonga baba. Uzojulile mawukhuluma ngekhalenda. Njengoba usubeke kwacaca ukuthi sicolonizwe ngakho konke. Imap, ikhalenda, inkolo esakhelwe yona kusiyona lesicabanga ukuthi iyona izinto iphendelwe ka religious. uJesu uqobo akusiyena. Ivangeli lakhe liyasusa kumdani nakwimvelo basinika okwabo ukuthandwa yibona. Because njengoba abantu abaningi bazokuthi iGod culture leqhamuke eEurope kanti iRoman culture. Nekhalenda ke ihamba iziye lapho ke kwiRoman culture. Ngeke ukwazi ukuyihlukanisa ikhalenda nereligious ngoba ama-twins lawo. Yes. Basicolonize ngayo iGregorian calendar akuyona yethu eyaseEurope. Yebihamba nenkolo futhi nayo. Yebo basicolonize ngayo. Babulale eyethu yemvelo. Njengoba singabantu bemvelo konke okwethu kuyimvelo. Njengoba usulinganisile ukuthi owethu unyaka uqala ngoSeptember. Why uqale ngoSeptember? Uze khona bezobona abantu ukuthi okwethu kuyimvelo. NgoSeptember yila kuqala khona ihlahla zibe kuhlaza. La uqala khona ukumila yonke into, la kuqala khona ihlobo yonke into iyaqhakaza. So uqala kwezinto sokuqala konyaka kuthini. Qala nje kwezitshalo kuyaqhakaza imbali uyaqala kunyaka lapho ngokwemvelo ngokusiminya sikamdali. Yebo. So bona bakubulala ekutheni sicelebrate ngoba kwakunomkhosi yayenziwa. Othinta kakhulu inkosazana. Bakubulala konke okwethu. Bazosinikeza eyabo ikhalenda. Le yabo ke ikhalenda owabunyaka uqala nini ngoJanuary. Nakhona futhi akuyena ukuthi mhlawumbe sinikezwa into enhle. Into edeep kakhulu mangase kuswe siyayichaza abantu bangakhala minyembezi. Ngoba basinikeza ithixo ikhalenda labo lonke lakho ngeziqubu zezithixo zabo namakhosi wabo. Ezazenzeka. Yebo. Mangilinganisa nje ngoJanuary. uJanuary sikhuluma ngoJanus isithixo sabo. Njengoba thina celebrate nje omhla ka1 December sikhomisa ucricket, ukukhomisa ucricket hlukumeza imvelo oqala. Nezinja ziyabaleka yonke into kuhlukumeza imvelo. Kuba nomsindo. Kanti thina singabantu abazothi kuba khona umsindo, ke kube khona neziphuzo, kuba khona nje okuningi okuphithizela emhlabeni okungahambisani nemvelo yethu okwafika socolonizwa ngako kwabulalisizwe. So bayazi bona ukuthi basuke befida miphi imimoya. Ngoba sengishile kanye ngathi lesizwe siyahamba sekulezi idalwa zobumnyama ezingale bese ibuya nezinto ezingalunganga kuthina siyicelebrate singazi thina. Ngisho imikhiqizo le iphuzo kuningi abakubuyela oqhamuka embusweni wobumnyama. So umhla ka1 December usuku laliphusha iagenda yobumnyama angikuveze lo. Usuku olubi kakhulu ongafanye ngabe siyacelebrate thina sicoloniziwe ngalo. Owethu unyaka uqala ngoSeptember. Aligned kakhulu nemvelo. Sibuye futhi sizongena ezinyangeni. Njengoba sengishilo ukuthi uJanuary isithixo sabo uJanus. uFebruary isithixo sabo uFebra. uMarch uMayas. uApril uAphrodite. uMay uMaya. uJune uJunio. Bese kuyaqala ke ngena kuJuly sebeqala bafakani amakhosi abo. Haya seAfrica njalo laseEurope. Njoba khulunywa ngombuso waseRome okuthiwa uJulius Caesar yena uyasuselwa lapho ke uJuly. uJune uJunio isithixo sabo then qala la kuJuly sekuJulius Caesar. uAugust uAugustus. Umbuso waseRome futhi hayi waseAfrica. Akubona inkosi eyayiphethe eRome baphethe ngehluku labantu engikhuluma ngabo umhlaba. Augustus. Bese beyabuya ke benza njani beyabala basiphambanisela futhi nakhona ekubaleni. Ngokwabo bona basifundisa ekuthenini uDecember uyinyanga ka12 angithi inyanga zo12 akulona iqiniso. Musu usuyabheka ngokokubala ngokwesiLathini ukuze ubone ukuthi indaba yolimi baleka kangakanani basiphambanisekile futhi ngoba ngokwesiLathini uma sikhuluma ngoDes means 10. Masikhuluma ngoAugust uhlehla njalo uza koNov. uNov laphayana uchaza u9. uAugust u8. uSept u7. Futhi siqala thina kuSeptember siphanjaniseliwe thina sazi ukuthi uDays inyanga ka12. Yabo siphanjanisele kanjani? Basiphambanisele basiphambanisela ngisho inyanga.
So ikhalenda yonke ingcole kakhulu kuthina. Ayifaki into zethu amakhosi wethu, ithinta izithixo zabo. Inemkhosi yabo engalungile. Thina besihambisana ne-nature thina. Ikhathi zonyaka. Unyaka wethu besihambisana ne-nature. Siqale ngenyanga yokuqala. Inyanga yethu thina bengawona uJanuary. Isithixo lezi izithixo zale Rome. Inyanga yethu thina beku uMasingana. uMasingana kwenzakalani na? uMasingana ila khona okhokho bethu babesinga bebheke emasimini ukuthi akukho yini ukudla osekulungile noma izitshalo esezilungile ukuthi bangazidla. uMasingana babesinga okhokho bethu. Inyanga yosibili bekunhlolanja. Bekuyisikhathi la khona izinja beyikhwelana khona kakhulu, isikhathi sokukhwelana kwezinja. Lapho ke njengoba lisho igama Nhlolanja ngoba okhokho bethu babeyitshalile, hlola ukuthi azikho izinja ezihambele ngasemasimini la kukhona khona ukudla kwethu esizokudla njengoba kuyisizini noma kuyisikhathi sazo sokukhwelana. uMarch, lo sisibiza ngoMarch, bekubani? Bekuundasa. Undasa ngobani na? Ingoba ukudla kusuke kokuningi. Abantu basuke bedla, abantu basuke besutha, ngisho izisu zabo zisuke zindasile. Undasa, uMarch. uApril bekuumbasa. Umbasa ngobani na? Ingoba ila khona sekuqala khona sengena amakhaza. Ila khona sekuqala khona sekubanda. Abantu sebebasa, kwase kwathiwa umbasa. uMay bekunhlaba. Unhlaba ngobani na? Ingoba izingane bezidla isithelo senhla, isithelo savolo esinenhlaba. Bekunhlaba uMay. uJune bekunhlangulana. Unhlangulana ngobani na? Ingoba emasimini okhokho bethu base beqedile ukuvuna. Sekusele izinhlanga. Ngisho inkomo noma ngisho imfuyo iyayidedela ukuthi singangena ke emasimini ngoba sekusele izinhlanga. Unhlangulana uJune loyo wethu. uJuly bekuntulikazi. Untulukazi ngani na? Bekuntulukazi ngenxa yokuthi bekunomoya, kubhenquka umoya bese kubhenquka izintulu. Umoya ubuletha izintulu bese kuba untulikazi. Ingakho kwathiwa untulukazi inyanga kaJuly. uAugust bekuncwaba. Uncwaba ngobani na? Ingobani ila khona yonke into iqhakaza. Ngisho izihlahla esuke seyiqala iqhakaza, seyikhipha amahlamvu kancane, seyikhipha amaqabunga. Ngisho izikhumba zabantu esuke seyiqala seziba zinhle emva kokuthi bephume ebusika. Ngisho izikhumba zezilwane noma uboya bezilwane sebuhlangana kahle, zincwaba. Yonke into incwaba. Kahle kahle sona spring sethu la siqala khona lapho. uLontuzi uAugust. Bese kuzothi uSeptember bekuumandulo. Bekuumandulo ngobani na? Ingoba ilapho khona okhokho bethu besuka khona sebendulula, sebelungiselela ukuya emasimini ukuyoqala phansi kabusha. uMandulo. Sebelungiselela ukuyotshala, sebetshala, beqala kabusha. Ubani loyo? uSeptember. uOctober bekuumfumfu. Umfumfu ngobani na? Ingoba lokho okhokho bethu abakutshalile ngomandulo kusuke sekuqala sekufufuzela, sekuvela kancane, sekubonakala kancane umfumfu. uNovember bekuulwezi. Ulwezi ngobani na? Ingoba ila khona bese khona izihlahla ezikhipha amanzi alulwezi. Ngakho uNovember bekuulwezi. Thina ikhalenda lethu belihambisana nenature. Besibuka inature ukubona ukuthi sekusiphi isikhathi senyanga. Besibuka inature ukubona ukuthi sekusiphi isikhathi senyanga. uDecember
bekuzibandlela ngoba la ila khona kusuke kunemvula eziningi ngisho utshani sebukhula mawala buze buvale indlela ngakho kwagcina sekuthiwa uzibandlela inyanga ezu12 from ama-tribes awu12 kaMngoni ubukhosi obu12 bekukhona inyanga yos13 le nyanga yos13 imiphakathi kwaNtulikazi noNcwaba bengithi iNtulukazi noNcwaba ngisho ukuthi ibiphakathi kwaJuly noAugust lo nyanga ibibizwa ngokuthi undida amadoda ila khona akhokho bethu bebebuka khona inyanga ukuthi babone ukuthi sisahambiselana yini nenature bebebona ngenyanga ukuthi sisahambiselana yini nenature. That is why a month is called inyanga. Inyanga ibisho ukuthi sisahambiselana nenature. Bekuyikhalenda lethu lelo bafika ke osiyazi baqeda konke lokho basinike laba ikhalenda khona sobakhonza khona bezosicontrola kanjani na kungekude nje niye phasikini nizobe nithi iphasika kunjani niyacontrolwa from ephasika niphuma kwiValentine niyacontrolwa niso nigijima nama rose yabo mase kudlulele lo phasika yini ezolandela kuzolandela kuzani kuze uDecember 25 uChristmas nizobe nigijima la Merry Christmas niyacontrolwa ngoba control ikhalenda leni and nicontrolwa ngezithixo zabo nithi so nibe nithi Happy New Year niyacontrolwa so kwakumele ukuthi balishintshe ikhalenda bafake ikhalenda lezithixo zabo khona bezosicontrola kahle sabonga kakhulu sibingelele kuyintokozo nenjabulo kuma members eyasikhulisane nawo wonke ama TikTokers ukuthi si announce ukuthi ngoApril ayaqala ama classes ama dates asebookiwe ikhathi sebookiwe right ikungenela iclass u30 online uma ufuna ukukhokhela ama class awu2 kuzoba 25 rand. Itopic yokuqala nje sizokhuluma ngayo ngomhla ka9 sizobe sikhuluma ngama digital ID ijulile ke indaba soyilanda emumva size nayo futhi siphinde singene na kwi-future right. Sizobe sinethambeli sethu ubaba uButhelezi uMr Buthelezi odume ngilika Mshubo ku TikTok ngomhla ka10 ngakusasa again 7 to 9 sizobe senza part 2 sikhuluma ngawo ama digital ID again. Iguest yethu kuzobe kuubaba uMr Buthelezi right. Siphinde siqhubeke ngomhla ka24 April sizobe sikhuluma ngomlando wokucolonizwa komuntu omnyama. Sizobe sinesihambeli sethu esidume ngilika Vuka Africa TV ku TikTok na ku YouTube. Siphinde futhi ngomhla ka30 sizobe sinesihambeli sethu sikhuluma ngetopic yobungozi ubungozi bokudla esikudlayo. Mhlawumbe zingenzeka ukuthi siyadla nje sitshela ukuthi konke right ngabe bukhona nobungozi bebekhona buyini yabo. Sizobe sikhuluma ngobungozi bokudla lapho sizobe sinesihambeli sethu again esidume ngilika Vuka Africa TV ku TikTok na YouTube. So siyacela ukuthi ningasali ma TikTokers ama class aseqalile ama classes ethu angaphansi kwama categories awu4 isintu umlando wethu ukukhulisana bese kuzoba business and money. Sabonga kakhulu.